Khuzani Mpungose, buya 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 buya, hlala, hlanya lo, cineka osala, hlala phansi, hlala, sangene wena, zokugunda futhi yakutshela, faka isikelo la ekhanda mina. Bani lo? Hey, Dumi Nkosikazi, woza la, buya la, hlala. Ho, wenzani lo? Big Zulu, wo, hey, woza la. Lo mgqomo lona, hlala phansi. Umgqomo wamasipala. Mthandeni, cokwamelisha. Hlala phezulu ke wena, Nkosikazi Maskandi. Hlala mfana kithi, ungibuke nje ngikhuluma nawo manje. La mina. Angiqale ngawe. Mcineka. Wezwani ube ixoka nje Mcineka. Mcineka avuxokiza. 1 hour ago right now, njengoba nje isikhathi kumanje kubani ku 9:30. Ubhala indendende ku Facebook uncoma umgodi. Wenzeni umgodi? Uthi uyifounder yebhola, abantu behleli isolo bebukana na ne idea eyafika naye umgodi ukuthi ama celebrity adlale. Why Mcineka uncoma umuntu ebheda? Cineka, akenekele ukuncetheza, Cineka wena, yekela ukuncetheza, yekela ukukhothamela uKhuzani Mcineka. Yekela ukuba ikhotha ngqoko likaKhuzani Mcineka. Cineka nje, yekela uKhuzani ubhede kuwo wonke ama accounts izolo. Akakwazi uKhuzani wakho leyo eyifounder ezobehave lo doti awubehave izolo. OKhuzani nabo nalezi thoraphish lezi ezingo Big Zulu beziwa SABC laphana benanogatsheni bekhangisa lo mdlalo lona, but the very same Khuzani solo sokumele ancengwe manje uAndile Ncube ukuthi wosa uzokhuluma. Khuzani, le so called founder yakho umsangano lona la. Mcineka, ngibuye la ku Big Zulu. Big Zulu, indlela obehave ngayo as umuntu oyi-celebrity mfethu, as umuntu onabantu abancane mfethu ababukela kuyena, I hope usazohamba uyoxolisa kuma social media platforms. Ubehave njengephara, amahlombe amakhulu angazi ukuthi umgqomo wamasipala la nawo lo donswa kanje wamasipala, uyawazi. Uyibhola njengawo, ungabi ibhola Big Zulu ngomzimba kuphela, ingqondo ibe ncane. Awukwazi ukuthuka uDumi Mkokstad kwi-social media ewumnumzane eganiwe, akafani nawe uDumi Mkokstad. uDumi umnumzane uganiwe, wagcagcelwa. Next, Dumi Mkokstad, come shake my hand, boy. Uyayimela mfana into yakho, uyindoda Dumi Mkokstad. Hey, imidlalo yayisolo bekuyimidlalo yama celebrity. Leli ndiya leli eliwutira lahamba laqoqa onke amaphara aseThekwini adlala ibhola. uDumi Mkokstad was right. I agree with uDumi Mkokstad and I'm on his side. Dumi uyinsizwa mfana wami, yabona ke isolo ngihlezi mina indaba yakho nje anginendaba. Since nje wafike wafeba lapha, wadansa nanengane, wasuka lapho ke waqeda lapho ke wayoshada, leyo nto yakho yanginyanyisa kakhulu mfana wami. Kodwa into eyenza isolo mfana wami, vele waba insizwa ke isolo. Uyinsizwa, yabona into ezizolo mfana wami, uyayimela into yakho. Put away the fact that unezwe elincane nje lo sisi mfana wami, kodwa hey, uyinsizwa Dumi Mkokstad. So namhlanje wazi ukuthi ubekwe uphaphe legwalagwalwa umthuko wenhlamba kazwe lonke wakwaMadlakazi. La izwe indaba. Mthandeni Doyaza abanga awuyinkozi mfana wami, angithi kwathiwa into enawe inomsindo. So manje kade ukuphi ke izolo mfana kithi? Kade ukuphi izolo? Hey mfana wami Thandeni, uyinkunzi, ngiyakholelwa kuwe. I wish abantu base South Africa bengakholelwa kuwe. Uyindoda, uyisibonelo sokuthi into yakho uyayimela. Kuthi angithi wena Mthandeni ufuze mina, wena ubona kanjani? Awufuzanga nje ke, sesisho nje ke, yabona sesincweka nje ke uthi kodwa Mthandeni samwe somehow awumfuzanga mfana wami. Do you know that? Ba Khuzani, wena uyiphara wena. Izolo usuku ukuze usebele wakhuluphala isifuba, wakhuluphala ngesisu, ngathi isayidinsi ke manje, ngathi ufish lokuthiwa isayidinsi ke manje. Mina ngiyazi lento lena. Khuzani mfethu, awukhule ndoda. Khuzani mfethu, khula, behavisa okomuntu. Hlezi wena uthi igcokama this, igcokama that, utshwala this. Wena le behavior obusuyiveza laphana izolo yani. Ube wrong noDumi mate ena bona baphumi egroundini ngoba kuhlaliswa abantu abangenazo ngisho ingoma. Wena Khuzani njengomphathi ke and initiator yayo yonke lento ebenzeka isolo, bekumele ngabe wena wenze sure ukuthi bonke abaculi abakhona kwi-starting line-up nanama-reserve baney'ngoma bonke, uyabazi bonke. That was so dumb of you ukuthi wena u-Andile Ncube aze akuncenge. Yes. Arr. Nina nonke ngifuna la, ngifuna nizohlala phansi. Ngeke ngifundise ubudoda ukuthi yini. Futhi i-spokesperson salapho kobe kumthandini. Ngizombiza umthandi bafana ezohlala nani la phansi bafana. Anidodisi ngoba ani madoda nonke nina. Nonke laba nina enginibize lapha ani madoda ni. Ningamakhotha ngqo.